Sanibonani ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili ngezo. Mina ngane zakwethu-ke ngiveze ngintuthu ngakho malo bathi la sibona amakomenti. Mhlawumbe bakuthi usemusha ngizophinde ngicela nje shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Ingane zakwethu ziyenzeka izinto laphana-ke mangabe kunemicimbi insizwa uphunga lenje laphana sivele yavezela uzodwa abantu izinqa emcimbini. Lo mcimbi ingane zakwethu kunomcimbi kade bendawonye uzodwa abantu kanjalo nophunga lenje la kubona khona ividiyo etrenda ey'nkundleni zokuxhumana. Noma ingaqinisekisa ingane zakwethu ukuthi uphi umcimbi ekade kuwona wona, kodwa lo mcimbi iyavela laphana uzodwa abantu esedunisela laphana insizwa uphunga lenje. Asiphendula ngokuthi-ke izomithisa, bathi uzobitha wezodwa abantu. Angani kakhulu iy'ngane zakwethu, ividiyo-ke ikhona kodwa-ke asizokuyifaka lana ngenxa yokuthi-ke kuvela izinto ezingavumelekile laphana-ke ukuthi zivele ku-YouTube. Kodwa ngiyanithembisa iy'ngane zakwethu ukuthi ngizoniphosela ilinki ezokuthatha ikuyise straight ku-Facebook. Njengoba ngigcizela leyo ngane zakwethu ukuthi ngicane silandela ku-Facebook, ingoba makukhona izinto ezicishe zifane nalezi siyaye sikhona ukuthi siziphose khona singazifaki lana ku-YouTube. Kodwa iy'ngane zakwethu sizongilandela ku-Facebook @Radio Inkezo ZA yona la uzofika uzibonele khona le video etrenda kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana, la uzodwa abantu evezele khona uphunga lenja esitho sangasese laphana. Kuyavela-ke ingane zakwethu uma ngabe ubuka laphana kwividiyo abantu abaningi abawuvala umlomo, kodwa-ke akuthusi kakhulu ngoba kuyaziwa ukuthi uzodwa abantu into aziphilisa ngayo laphana. Akasazi ukuthi mhlawumbe kuthini okwakuphawula ngalolu daba, kodwa-ke sivele sihlane comment section emva kokuthi ubone le video ungitshela ukuthi unalithini olwakho uvo ngalolu daba. Ngaze ukuthi sengiphuma kanjani-ke, kodwa ngiyakuthembisa ungiyabuya futhi nezinye ezilandelayo. Enjoyelo, ungakhohlwa kungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Asezensoko sijayele kodwa mazi kanjani ukuthi ngiyinkosi vele yey'thelo. Wazodwa yazi ngawubhebha manje. Wazodwa yazi ngawubhebha manje. Awuthi ubhebha lefomu la. Bonke labo kuzodwa bandla. Uzombethisa lo. Uzombethisa lo. Hey, uzomithi uzodwa. Uzomithi uzodwa. Ayeye sodwa ayeye. Ayeye sodwa ayeye. Bafethu, siyabonga siyabonga kakhulu, siyabonga sicela izandla. Sicela izandla apha madoda. Sibhidisa abantombazane. Sibhidisa abantombazane. Madoda, ayeye sodwa ayeye.